Emagumbini amanamhlaba siyabingelela uDlamini lo useMpumalanga uNdidi Malembo usihamba esimgodi bisingolali mbulo khona ekhaya asilungise impilo yakho. Alright, ngakho ezinye izinto la zahlukahlukene ngiphethe ibhodlela nani kodwa uzokwazi kahle uma usufonile walidinga wafuna ukwazi lisebenza ini futhi lisebenza njani lebhodlela. Ngibona khona ekhaya nothiwa ke la nenkinga yesicitho ngapha impuzu ebusweni ekhayile nikhululala kahle kunemoya emibi ungangithinta ngibona khona ekhaya. Ngeke ngithi umuntu akaya lapho khona ihliziyo yakhe imhoyela khona sibaningi sinyisa lapha thandazi zangoma bafundisi uya la ihliziyo yakhe ikhoyela khona ngibona khona ekhaya. So la ngidinga umuntu othi mina nthanda zami into zami zivalekile azivuleke la ebusweni unezinduna ebusweni ama-pimples unesicitho kodwa ehamba emzimbeni kuwena unenkinga yesibeletho unenkinga yokhalo ngibona khona ekhaya ngizokwenzela into zakho oyifunako indlela ofuna ngayo. If imali kuwe ingahlali ngizokukhandela into ngizoyifaka ini nanti ihlala imali kuwe ihlale ngibona khona ekhaya ngoba impilo oyiphilako akusiyo eyakho impilo uphila impilo yamadimoni izifamona yabathakathi impilo yamashwa wena waphendulwa wena wagaba zikhona futhi ekhaya iwasho behlukahlukene mawuyidinga futhi nazo siyakuphosela mbukelo khona ekhaya izo lezi ngiyakupostela uma udinga inombolo zakuphi zalapha ekhaya. Uma ufuna ukuhlola online video call ka-WhatsApp is 250 mbukelo khona ekhaya 250 ukuhlola lapha ekhaya nge-video call 250 sibele phezu komsebenzi but every ala khona iwasho ngiyiposa zihamba nge-courier guy. Uma udinga kufika mina uza eMpumalanga ePitrief ukugula okunako ngiyethemba mbukelo khona ekhaya sakwazi ukuba sikunqoba njengoba kwahlipheka kanje ngiyakhanda lapha ngilungisa anything oyifunako ngangazisa ngikwazi ukusiza ngikwazi ukuphumelisa usho mina kuNdidi Malembo usihamba esimgodi bisingolali ngiseMpumalanga singahlola online video call ayikho inkinga uneyinkinga singayilungisa udinga ukugezwa udinga ilungiso emzimbeni njengoba ubona mbukelo khona ekhaya ngisesigodlweni lapho ngilaphela khona lapho ngisebenzela khona abaningi sengibasizile abaningi futhi basizosizakala mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise uDlamini. God bless you.